Siyanibingelela nonke balaleli egameni Lenkosi Ujesu Kristu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa. Umoya ongcwele esiholela ufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu oyizwi likaNkulunkulu. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma-mobile devices enu, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones, kuma-app stores, ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi elingcwele njengoba sishunyayezwa, njengoba sifundiswa. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi yona yiphi indlela ekumele uhambe ngayo kule ndlela yokuphila, nalabo banofakazi umoya ongcwele sekunikezile ubufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisela ukuza zize ekuphendukeni ngobufakazi bakho. uNkulunkulu ekunika isibindi waqinisa ukuba ukuthumela ubufakazi obunabo kithina ukuze sizokwazi ukuthi sibuhlolisise sibudlulise kuzo zonke izindlebe ezilalele ngokwemibhalo engcwele iBhayibheli. Balaleli, kunemininingwane esikhulumana kuyona ngizoqala nge-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli nani bazalwane kuzo zonke izindawo la nilalele khona, izintshumayelo ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise, uhlole imibhalo kube ngabe lokho okuzwayo umoya ongcwele uyakufakazela yini ngemibhalo engcwele eBhayibheli. Njengakho konke esifundiswa khona sishunyayezwa khona njengamanje ufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezihlolisisa impilo yethu nokuthi sihamba ngayo indlela yokuphila. Ungakhohlwa futhi nokuthumela izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nemdumisa uNkulunkulu, nithi nemdumisa ngokomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ezohlolisisa kube ngabe le mfundiso ayiphethe ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini ngemibhalo engcwele iBhayibheli elingulizwi uJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. So usherishe ilink, uthumele kuzo zonke izihlobo zakho uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo, size singangeniswe ekulingweni kodwa simnqebe uSathane okuyena ongummangaleli wabazalwane nangayo ongumbulali odala ukuthi kube nenzondo nokungazwani. Kepha siyabonga moya ongcwele kuba uzile uluthando uzosifundisa ukuba wena usithandile wadela isihlalo sakho sobukhosi weza unguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Siyambingelela balaleli, ihamba nomfowethu umhlengi izondi ozobe sihola enaba kabanzi ngokwemfihlakalo yemibhalo. Umoya ongcwele esihola kufinyelela eqinisweni engeke laguqula umuntu ngentando yakhe elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanibingelela kuzo zonke izindaweni kuzo ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Amen. Egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yabusayo emhlabeni nasezulwini. Kungekho inkosi ngaphandle kwakhe.
UJesu izolo namhlanje naphakade. Silokho simbonga uNkulunkulu ngodumo lwakhe lonke nangenkazimilo yakhe ukuba yena akaguquki kukho konke uthembakele. Silokho sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abanika izwi ukuba baliphathe bashiye nobufakazi njengoba imibhalo ikhona. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumela ukuba izofela thina zoni sithole ukuphila kuyo. Namanje nake sisasho kona ukuthi uNkulunkulu akaguquki njengoba sibonga uJesu Kristu ngamandla awanika abapostoli bakhe kungekhona ukuhlakanipha komuntu kepha kungamandla kaNkulunkulu. Namhlanje sinesiphiwo sikaMoya Ngcwele ngenxa yokukholwa izwi elivelile ezulwini kulabo abakholwayo nabafuna ukuphila okuphakade. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa nothando asenzele bona. Uthi umbhalo kwincwadi kaJohane sahluko 10 lapha verse 10 kuze kuyofika verse 16. uJesu ekhuluma ngokuthi yini ayizele emhlabeni. Ngakho ke uma uqonda ukuthi yini ayizele uJesu emhlabeni, ngakho ke nawe uzokwamukela lokhu uJesu athe ukuzela emhlabeni. Alikho elinye izwi ngaphandle kwaleli elokuphila, isinkwa esivela ezulwini. Uma ufuna ukuhamba indlela ekuphileni, nansi indlela. Uthi ke yena ungumalusi. Ngakho njengoba ungumalusi, ungulizwi, izwi lingumalusi. Le ndaba ayiqala lapha kwincwadi yakhe yamahubo sahluko 23. Ithi uJehova ungumalusi wami. Beyithi iBhayibheli uJehova ungumalusi wami. NoJesu afike athi ngumalusi. Ayibona indaba le. Nginika amahubo 23 bese kuye lapha kwincwadi yakhe uJohane sahluko 10. Sibheke ukuthi ke ngempela kwenzakalani ngokwembhalo. Waphela uJohane uthula ubufakazi ngamazwi yakhulunywa uJesu. So ngeke bonke bakhulume izinto eziphambene. Incwadi yamahubo isahluko 23. Yebo. uJehova ungumalusi wami. uJehova kusho uDavide ethi uJehova ungumalusi wami. Kusho ukuthi ulizwi ngokuba uNkulunkulu ungulizwi. Ilizwi lingumalusi walabo abafuna ukuphila. You understand? So uJehova ungumalusi wami. Angeke ngeswele lalela ke manje. Uma ngeke ngeswela kukhulunywa ngokudla nangemali. Sikhuluma ngokudla kamoya, sikhuluma ngesinto sesizulu, sikhuluma ke manje ngomoya oyingcwele. Sikhuluma ngokuqonda esikuthola ezweni. Uma ethi uJehova ungumalusi wami, angiyukweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa nasemanzini okuphumula. Imaphi amanzi okuphumula namadlelo aluhlaza. Amadlelo aluhlaza ilapho khona ke siholelwa endleleni entsha yokuphila enguKristu. Ngizongithini? Uthini uJesu lapha kwincwadi kaJohane sahluko 14 verse 6. Akasho ukuthi mina ngiyendlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Lento lena ayivenanga yaqondana ngewe nje mhlawumbe uzama ukuyiqondanisa. Yinto ekhona eBhayibhelini iyazifakazela. Uthi uJehova ungumalusi wami. Angiyukweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Uyikho konke. Kubo bonke. Usho njalo umbhalo kwincwadi ye-Efesu. Nginika incwadi kaJohane sahluko 14 verse 6 emva kwalokho njengoba siqondisa le ndaba ukuthi uJesu ungumalusi. Ziningi izincwadi ezikhuluma into eyodwa kepha abantu abanderstand lezi zinto ngokuba ke zifihla kubele kubona ngoba bayakhetha amavesi abazowasebenzisa. You understand? Go ahead. Incwadi ngokukaJohane sahluko 14 verse 6. uJesu wathi kuye. uJesu wathi kuyena. Mina ngiyindlela neqiniso. Nokuphila. Nani? Nokuphila. Yebo baba. Akakho oza kuBaba ngaphandle akekho ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. So uJesu Kristu uyiyona indlela yokuphila. Unguyena ongumalusi. Unguyena uJehova. You understand? Banike ke lapha futhi kwincwadi yakhe uJohane sahluko 10 sesibuyela lapho ke sesivezile ukuthi uJesu Kristu ungumalusi futhi ke uyena ongulizwi futhi uyena oyindlela oyindlela yokuphila neqiniso. Akekho ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. Akekho noyedwa.
Incwadi ngokuka Johani isahluko 10 verse 11. Yes, sir. Ngingumalusi omuhle. Ungaqala verse 10. Hallelujah. Oh, uqala ke kulungile-ke lapho. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. So manje uDavid uthi uJehova ungumalusi wami. Nangu uJesu manje uyaqhamuka ukuthi mina ngingumalusi. You understand? So babekhona abelusi. Yabona lento ekuthiwa upastor. Upastor umelusi. So upastor uyanikwa amandla naye ukuba bheka abantu. Kepha ke uthi uJesu yena Ngingumalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Odela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Okhokhelwayo engesiye umelusi. So laba bafuna ukuba upastor noma belusi abakhokhelwayo bona bafuna inkokhelo. So ingakho bevula amabandla bewavula njengebhizinisi. So akusashunyayelwa manje ukuthi kwaluswe izimvu ngezwi likamelusi. Kepha manje sekuvulwe ibandla noma ke inhlangano, sekuyinhlangano lapho khona abantu behlangana khona ngegama likaJesu Kristu. Kepha hayi ngokweqiniso, ngokwenzuzo yabantu, ngokuba abantu isincwadi ka1 Timotheo noma incwadi ya2 Timotheo sahluko 4 kusukela uverse 1, ngoba manje ngifuna siverse ukuthi indaba bevula izinhlangano. Abantu basafuna ukuhamba ngendlela yeqiniso. Abantu sebezakhele izindlela zabo bethe zikaKristu. Manje imbhalo yasifezela ukuthi hayi lokho ngokwembhalo incwadi ya2 Timotheo sahluko 4 from verse 1. Yaniqinisa phambi kukaNkulunkulu. Yaqinisa phambi kukaNkulunkulu. NoKristu Jesu. Oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo. Nangokubonakala kwakhe. Nombuso wakhe. Ngithi shumayela izwi. Shumayela ini? Izwi. Yes sir. Uqinise. Noma kuyisikhathi. Noma kuthiwa liyanetha. Noma kungesizo. Noma libalele. Sola. Ubasole. Ukhuze. Uyale ngakho bonke. Ube nesineke endaleni. Yabo bese bayala ungajahi ukuthi abantu baphendule wena. Noma uzama abantu ukuthi ke bezwe wena uma ukhuluma. Abantu bezwe umoya ingcwele ukhuluma kwena. So fanele kube nesineke ukuba usebenzele inzuzo, kepha usebenzela ke ukusendisa imphefumulo kaNkulunkulu ayidalile wayibeka emhlabeni. Lapho khona uSathane esedlale ngawe wayidukisa, waze wafaka umoya wenkohliso nomoya wokulutheka kuba abafundisi kanye nalabo abazibiza ngabelusi. Wabafaka umoya wezinkanuko, sebethanda inzuzo ngaphezulu kokuthi bahola abantu ngeqiniso. Understand? So ke manje uthi basolo ube nesineke. Shumayela izwi. Uqinise. Noma ngabe kuthiwa uyagula. Noma kungesizo. Noma ngabe kuthiwa ke kumnyama kubomvu kunjani. Basole. Ubakhoze. Uyale ngakho konke. Ubayale ngakho konke ukuzinikela obafundise. Ngokuba yile nto uyenza ngothando, awuyenzi ngothando lwemali. Lento uyenza ngothando labantu bakaNkulunkulu. Understand? Go ahead. Ngokuba kuba khona isikhathi. Nasike lesikhathi esikusona manje. Abangayi kuvuma ngaso isifundiso esiphilayo. Sebevele mebezwe iqiniso manje baflethelisa ini? Kepha ngokwezinkanuko zabo. Ngenxa yezinkanuko zabo. Bayakuzibuthela abafundisi. Bazibuthela uthi uJesu Kristu ke mina ngingumalusi omuhle. Angisebenzeli inzuzo, ngidela ukuphila kwami. Ngiyabeka ukuphila kwami ukuze ngizophinde ngikwazi ukuthatha. Kepha ke lo oqashiweyo yena engesiyena umalusi. Izimvu zingesizo ezakhe. Nezimvu awuyazi kuzona ezakhe ingakho eqashiwe enemali ebekiwe njalo ngenyanga ukuthi ufanele ayihole. Ebona impisi iza. Uma ebona izikhubeliso, ebona uSathane, ushiya izimvu, ushiya phansi izimvu, abaleke, agijimela imali ke manje, ashiya abafundi abalandeli bakaJesu Kristu ukuba ke izimpisi zibanaphanaphaze liphela ibandla ngenxa kaSathane. Abaleke impisi izibhozomele, bese-ke impisi iyazibhozomela, izihlakaze ngokuba engokhokhelwayo, ngokuba unguyini engokhokhelwayo. So mawushumayela ivangeli ngenxa yokuthi ubheka inzuzo, uzohlezi ugobela amacebo kaSathane. Ingakho ithi incwadi lapha bright ngifunela lencwadi lengifulayo bengaphosisi ngithi incwadi yaMark usahluko 4
uNkulunkulu evumile ke ifunda lo ncwadi leyo incwadi yaMarku sahluko 4 kusukela ku verse 5 incwadi yaMarku sahluko 4 ngifuna ukuveza lento le ekhuluma eBhayibheli Incwadi ngokukaMarku isahluko 4 verse 5. yes sir Kwathi ekuhlwanyeleni kwathi ekuhlwanyeleni kwakhe enye imbewu yawela ngasendleleni enye imbewu yawela ngasendleleni kwafika izinyoni zayithatha zayiqeda enye yawela edwaleni yawuzwa lo mfanekiso uJesu ukhuluma ngezinyoni kulo mfanekiso lo qhubeka enye yawela edwaleni lapho yayingenamhlabathi inhlabathi yakhona ingajulile omningi yes sir yebo baba yamila masinyane ngokuba ingenamhlabathi ojulileyo ngokuba umhlabathi wakhona ujulile kwathi ukuba liphuma ilanga lathi meliphuma ilanga yahamuka nangokuba ingenampande yes sir yabuna enye yawela emeveni ameva akhula ameva ayiminyanisa yase eminyeka kwaminyaniseka isitshalo nembewu etshaliwe ngokwenhloso ngenxa yokhula kwase kumpintsheka isithelo kwahe yaze yathela isithelo ayizange isakwazi ukuthela isithelo enye yawela emhlabathini enye yawela enhlabathini evundile yahluma kakhulu yes sir yathela isithelo yavela ngamashumi amathathu nangamashumi ayisithupha nangekhulu kubeka bright wayesethi onezindlebe makezwe yes sir lapho esengenasitha ababe naye kanye nabayishumi nambili yes sir bambuza ngale mifanekiso so manje sike sizwe umfanekiso ochaza ukuthini wathi kubo nina niphiwe imfihlakalo nina abantu ensondelene noJesu nenambulelwe izwi niphiwe imfihlakalo lento lena ubona abantu abaningi beyibalekela bengayithandi ngokuba imfihlakalo akuyena wonke umuntu ozoyamkela futhi akuyena wonke umuntu ozoyibona futhi akuyena wonke umuntu ozoyizwa ngokuba yini imfihlakalo so imfihlakalo eyalabo ababiziweyo ngokugama ingakho lithi iBhayibheli onezindlebe makezwe khona abantu abanezindlebe bayeza kepha bezwe khona abantu abanamehlo bayabona kepha babona khona abantu abanengqondo bayaqonda kepha baqonda khona abantu abanenhliziyo khona abantu bayathanda kepha bathanda ngokuba yini abakwamukela imfihlakalo yezulu lento le imfihlakalo ubona sishumayela singena inkinga ukuba yini siyenza ngothando nanokuthi kuthina sekwambuliwe sanikwe imfihlakalo yabo manje sekuzokwambula ke nakwena imfihlakalo ukuthi uma uhamba noKristu ke uhamba kanjani yabona khona abantu abafika ngentshisekelo kepha bahamba bephoxekile ukuba sebenenhlelo zabo noma nokulindela kwabo bathi ma expectations ngesingisi manje ke uma zinga ama expectations zabo engamithwa babona ukuthi lento akuyona lengizelo ukuba lento imfihlakalo basaboshiwe basakhungathekile amehlo abo akhona kepha bayimpumputhe banemqondo kepha baqondi banamehlo kepha bayimpumputhe banemlomo bezwe nabona abadlebe futhi bayabadlebe bayizithule abezwa badeaf kwahe wathi kubo nina niphiwe imfihlakalo nombuso kaNkulunkulu kodwa abangaphandle kepha labo abangaphandle benzelwa konke ngemifanekiso lokhu kwenzelwe kubona bonke ngemifanekiso ukuze ngokubona babone ukuze ngamehlo babone bangabonisisi kepha babonisisi nangokuzwa beze banamadlebe kepha baqonde funa baphenduke la indaba lekhona nangu ukhiye uqala ngalesikhathi ukwenza lento eshoyo ilizwi limele izwi lithi phenduka ilapho khona uqala khona ukubona ukuthi ke amandla kaNkulunkulu ayasebenza izwi elishunyelwayo izwi lani lokuphenduka haleluya sithunyelwa ubesithunyelwa ivangeli lokuphenduka alikho futhi elinye ivangeli ongalithola ngaphezulu kwaleli alikho futhi elingaphansi kwaleli ilona lodwa leli elingaphansi kwaleli elikaSathane elizabuka ngaphezulu kwaleli elikaSathane haleluya understand leli lona kuphela abantu sibabizele ephendukeni abantu baphilela uNkulunkulu kufanele beze kuNkulunkulu uNkulunkulu wajala umuntu ngomfanekiso wakhe ukuze ukuthi umuntu akhazimulise uNkulunkulu ingakho kwincwadi yaIsaiah lapha bese kukhuluma kuzo lo verse 6 nginika incwadi yaIsaiah chapter 43 from verse 6
khona uzazi ukuthi uNkulunkulu ubabiza kusona zonke izikalo nakwincwadi yaMateyu usahluko 28 from verse 18 uyabanika amandla athi uyabanika umyalelo sethi amandla wonke anikwe yena bese bahambe umhlaba wonke izizwe zonke benze abafundi baba ufuna 43 right 43 from verse 6 Futhi bavezela ukuthi uJesu usibekile isikhathi nakwenye futhi incwadi yakhe futhi ulontuzana ulo uIsaya sahluko 2 ikhona into engifunayo futhi Incwadi Isaya sahluko 43 yes sir so verse 6 yes sir Ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi ke kulabo abasenyakatho ngithi balethe nakuyo iningizimu nalabo abaseningizimu ungabagodli ngithi ungabagodli letha amadoda letha bonke abangamadodana ami akude namadodakazi ami labo akude kanye namadodakazi ami ukuba aphume emikhawulweni yomhlaba yonke imikhawulo yemihlaba onke abizwe ngegama lami ababizwa ngegama likaJesu Kristu nengiwadalele inkazimulo yami sidalelwe inkazimulo kaNkulunkulu asidalelwe yini uNkulunkulu edala umuntu udalelwe bese amnika umyalelo ukuze ngomyalelo uma uhamba le ndlela uNkulunkulu adalele yona umkhazimulise uNkulunkulu ukhazimuliswa ngokuhamba kwethu ingakho kwincwadi yaMateyu sahluko 5 sahluko 5 so verse 14 right ngifuna unginika yona loyo ukuze bakhombise ukuthi njobe ethi usidalele inkazimulo yakhe bese ekhuluma uthi thina singusawoti wezwe nginike incwadi ngokukaMateyu sahluko 5 verse 43 ngifuna verse 14 right go ahead Nina ningukukhanya kwezwe thina uma sihamba ngezwi uma simkhazimulisa uma silizwe izwi uma sambulelwe imfihlakalo uma sinikiwe sakwamukela uthi thina sini nina ningukukhanya kwezwe nazo ke umuzi owakhe entabeni so uma uyisibani wena wisibani says uma umuzi wakhiwe entabeni ukhanya ngeke ukwazi ukusitha into esentabeni nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha so awunakuthatha isibani ukuthi kumnyama la endlini ufuna ukubona bese usifake ngaphansi kwesitsha bese usifihle bese utshela ukuthi ayisekuyakhanya ngabe uzenza wena isiwula kodwa usifaka othini so ufanele sibe sothini sibekwe phezulu khona siya kubakhanyisela bonke abasendlini ukuze sikhanyisele bonke abakuphi abasendlini so mina ke isibani sethu njengoba ngiphethe izwi kaNkulunkulu lakhulunywa ke manje ngesibani leso sikhanyisayo sangempela kepha kwenziwe umfanekiso ngaso so mina ke njengomuntu oshumayela ivangeli ngihlele eqinisweni iqiniso lingukukhanya so mangishumayela iqiniso mina isibani sabo bonke abantu abafuna ukukhanya ukuba mebeze endlini kaJehova bazofika kukhanya you understand yes Lord kanjalo makukhanye ukukhanya kwethu so manje awulakho usenesiwa wena uhambe nje lo mngcwele kepha usabhiza uphila impilo bomnyama uthathe isibani sakho sifaka ngaphansi kwetafula wasemboza wena umzenzisi wena usikhohlakala wena stand go ahead kanjalo makukhanya kwethu so manje ke thina abantu esamukele izwi masikhanye phela ngenkazimulo yezwi elithini njengoba uNkulunkulu esibizele kwinkazimulo yakhe wasakhela inkazimulo yakhe uthi kanjalo makukhanya kwethu phambi kwabantu bonke babone imisebenzi yenu emihle usho ukuthini besho kanje bamdumise uyihlo usho ukuthini kanje kuze abantu babone amandla kaNkulunkulu ukuthini uthi ungaphindi unginike ilontuzana incwadi yaMateyu sahluko 40 usahluko 40 sahluko 5 ngifuna from verse 32 right ngifuna ukukhombisa ukusho ukuthini bethiwa masibe isibani noma ngicela from verse 21 go ahead nizwile kwathiwa so manje uthi ke nizwile kwathiwa lokhu ukhombisa ukuthi wena uzoba isibani sayo kwabasendulo ungabulali kwabasendulo kwathi ungabulali yiloyo naloyo kulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa yes sir kepha mina ngithi kini yiloyo naloyo uthela umfowabo uma uthukuthelela umfowenu uyakuba necala lokwahlulela uma wathi wokucela umfowenu futhi ungasekho nesizathu ngoba iBhayibheli liyakusekela ukuthi uma udinwa kepha ungoni futhi lingashoni ilanga wena usabambe igqubu noshoyo kumfowabo ukuthi nalowo othi kumfowabo silima uyakuba necala emphakathini yebo noshoyo ukuthi siwula nalowo kumfowabo othi siwula uyakuba necala lokulahlwa esihogweni unecala usondelene nesigwebo sokulahlwa kuphi esihogweni kuphi
esihogweni uzolashwa esihogweni ngenxa ungafuni ukuxolela. So uma isibanisezo wena wenza okuphambene nalokho angeke ubulala. Angeke ubufakazi wamanga, angeke uphike, angeke utshontshe, uzohlonipha uyihlo nonyoko, uzothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda, bese uzinikela uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, nangamandla akho onke, nangengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke. Wonke uNkulunkulu akushoyo uzakwenza ngokuba yini wena usuyisibani sezwe. Understand? Khazibulisa ubaba. Khazibulisa ubaba ngemsebenzi emihle. You understand? Ngeke ukuthi uyakholwa kepha manje wena awufuni ukhazimulisa uNkulunkulu. Inhliziyo yakhe ikhulu. You understand? Khulula inhliziyo yakho. uJesu uze uzosikhulula. Ingakho lapha kwincwadi nginika incwadi yalotuzana Bright yaMathewu sahluko noma nginike yamayelotuzana. Nginika incwadi yaLuka sahluko 12 from verse 49. Ufuna ukuvezela ukuthi uJesu uze emhlabeni uzeleni. So manje nakhona kwincwadi yaMathewu usho the same thing. Lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 10 from verse 34 or verse 32. Yapha lezo fika qala Bright yayidinga njengamanje. From verse 47 kwincwadi yakhe u12 yawo uLuka. Go ahead. Incwadi ngokuka Luka esahluko 12. Yes sir. Funa from verse 47, right? Go ahead, brother. Go ahead. Verse 47. Yes sir. Hallelujah. Njalo ke leyo ncegu ebiyazi intando yenkosi yayo. Ungoma uyazi intando kaNkulunkulu. Ingalungiselanga, Ungazange ulungisele. Ingezange ngokwentando yayo iyakushaywa imibhimbo eminingi. Umuntu ongamkhazimulisa uNkulunkulu nalowo unikwa amandla kaNkulunkulu akhazimulisa uNkulunkulu bese engakwenzi kuthiwa uyakushaya komlilo. Epha ebingazi yenza okufanele imivimbo. Iyakushaywa eyingcosana. Go ahead, bro. Yiloyo naloyo ophiwe okuningi. Yilowo nalowo ophiwe okuningi. Uyakubizwa okuningi kuye. Uyakubizwa okuningi kuye. Uyakubizwa okuningi kuye nokuphiswe okuningi. Yes sir. Bayakubiza kuye okungaphezulu kwalokho. Yes sir. Ngize ukuphonsa. Nayo indaba lekhona. Nangu uJesu eseqaqisa into ayizele emhlabeni. Naye into ayizele emhlabeni. Ngize ukuphonsa ini? Umlilo emhlabeni. Ngize yini umlilo emhlabeni? Yini umlilo emhlabeni? Usho ufuna sibheke ukuthi uNkulunkulu yini? Ulizwa ngithi nginikeke ulencwadi ibambe kanjalo before siqedele incwadi ngifuna siqale sibheke ukuthi uNkulunkulu yini. Incwadi yamaRoma noma incwadi qala Jeremiah kwi-Old Testament. Jeremiah sahluko 23 from verse 29. Mawuphuma lapho wabe unginika incwadi yamaHebheru sahluko 13 the last verse. Then bese vokala ukubuya ke siyoveza ukuthi ke uNkulunkulu yini enthulethe umlilo emhlabeni. Bese vokala nakwincwadi yamaThewu usho the same thing. Sifuna ukwazi ukuthi yini umlilo. Jeremiah 23:29, right? Izwi lami alinjengomlilo yini? Usho ukuthi alinjengomlilo yini? So uma izwi lakhe linjengomlilo liyaqothula. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu ohangulayo, unguNkulunkulu ongumlilo. Izwi lakhe ke njengoba ethi ke ngilethe umlilo ezweni. Izwi kaNkulunkulu liyashisa. Ubona abantu bephuma esontweni benqasha abanye babo bebethuka inhlamba bethi ke hayi uyasahlulela lo uyadelela ashacima kuba yini yamshisiso amadimoni ambambile amtshela yonke lento lokuthi hayi lo uyadelela kakhulumi njengoba fanele ashumayela kanalo uthando uthando iqiniso futhi kwesishumela ngokweBhayibheli suke sisho into ebhalwe phansi mesikala uhlukana nesona ngokwebhalwe phansi isona awusenzeni mina usenzela ukuthi wena uhola umoya kaNgcwele so uma ukhululwa ngezwi lizoshisa isono lizoshisa amadimoni lawa kumuntu. Understand? Umsebenzi wethu. So izwi kaNkulunkulu linjengomlilo. Libambe lapho ungamsaqhubeka ngifuna uhambe wavezela futhi kwincwadi yakhe uMahebheru sahluko 12 sahluko 13 the last verse. God, go ahead. Izwi kaNkulunkulu ilona kuphela enamandla okuthambisa wenhliziyo yomuntu. Ngaphandle kwezwi ungazihambela ngokuqonda kwakho kepha isiphetho sakho ukufa. Understand? Esubele kuLuka sahluko 12. Incwadi kwaMahebheru sahluko 13 verse 25. Yes sir. Umusa no ngiloku 12. Sahluko 12. Incwadi kwaMahebheru sahluko 12. Kala from verse 28. Kala from verse 26. Ozwi lakhe
linyakazisa umhlaba izwi lakhe ngaleso izwi sikhathi lakhe linyakazisa umhlaba izwi lakhe linyakazisa umhlaba linyakazisa ihlahla kuphela linyakazisa inhliziyo zabantu. You understand? Umhlaba nje umi ngenxa yethu ukuthi uNkulunkulu sasinika umusa ukuthi sifikelele ekulazini iqiniso bese siyalenza. Inkinga ke le ndlela yokungcwela akuyona into ongavele uyenze nje kalula ngokuthanda kwakho. Kufanele uqale uzidele ubone ukungcola kwenhliziyo yakho. Ubone isidingo sikaNkulunkulu enhlizweni yakho. Yilapho khona kuzobe souza kuNkulunkulu uzozidela ukuba wena awulungile udinga ukugezwa ngesigezo samanzi ngezwi. You understand? Banike ozwi lakhe linyakazisa umhlaba ngaleso sikhathi kepha manje uthembisile wathi kuseza kuba kanye ngizamazamise sezokwenzeka okugcina manje kanye bese uzamazamisa umhlaba ugoqe njengengubo akushise konke okuphakathi. Ungabi ngumhlaba wonke ungabi umhlaba wonke nani nezulu futhi lokho ngiyakho kuthola uqhathaka izinkanyezi ilanga lishintshe libe mnyama ngoba eseza bonke kuzokwenzeka ngendlela engaqondakali. Uthi lo ufana nokuthi ke ubona umbani usuka ngapha uya ngapha ngeke kuphele ngisho isecond bese qhamuka abantu acathi mhlambe bayombona ehlapha phezulu bese kuyakhala nangu uJesu. No kuyokwenzeka into ongayazi njengokuba kwawo iloluzana Sodoma noGomora kwawa amatshe ezulwini ashisayo. Understand? Go ahead. Ngakho ke lokhu masamukeliswe lokhu ukuthi kuseza kuba kanye utshengisa funda uphile lokhu kokuthi kuseza kuba kanye utshengisa ukuguqulwa kwezinto ukukhombisa ukuguqulwa kwezinto. So ukuguqulwa kwezinto kusho ukuthi isahlulelo esidala ngeke safana nesamanje. Isahlulelo esidala sasikhombisa isigezi saNkulunkulu kulabo abangamesaba. Kepha manje ke angaka sakwenza ngezizwe uthi manje uzokwenza kanye umhlaba wonke awuphethe. You understand? Go ahead. Lokho kokuthi kusaza kuba kanye utshengisa ukuguqulwa kwezinto ezinyakaziswayo. Yes sir. Njengokuba zenziwe ukuba lezo ezinganyakaziswayo zime. So lezi ke ezingazange zinyakaziswe zimile ilanga inkanyezi namafu nesibhakabhaka konke sabili. Kepha ke isiphetho sakhona ukuthi fanele konke kuwe. Iphi incwadi yalokho ilapha kwincwadi yasePeter isibili sahluko 3 verse 12. Lokhu ke manje ngoba lo mhlaba siphila kuwo konke lokufanele kuwe noma unginika incwadi yaMathewu sahluko 24 uzokhetha bright uzoshesha futhi. Msana ufuna yiphi incwadi le? Uphethe sahluko 3 ufuna ulonduzana uverse incwadi yesibili le. Ufuna yesibili bright. Incwadi yesibili kaPethe sahluko 3 sukela uverse 10 to verse 12. Yebo usuku lwenkosi luyakufika njengesela. So manje wena mawucanga ukuthi uNkulunkulu uyazofika nini noma uzofike ungene esonweni uphinde uphume uphinde uzigxamba uphinde uphume noma uzoma kanje uxabalaza. Kuthiwa akekho umuntu ke ongakhonza amakhosi amabili. So uma wena ukhonza imali uzothanda imali kakhulu, uma ukhonza uNkulunkulu uzokhonza uNkulunkulu kakhulu. Ngokuba yini? Uthi uNkulunkulu ke lo ekhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho ikhona. So uma umuntu othanda izinto semhlabeni ingcebo yakho ibeka kuphi emhlabeni khonani ukubona khona inyundo nokungcola namasela nokugqwala ukungcola wena ngcola umphefumulo wakho. Kepha mawuzibekela ingcebo yakhe ezulwini lapho kukhona kungekho amasela akukho nenyundo akukho nangcola nakubona. You understand? Akuvalwa amasango ezulwini. Ngokuba iBhayibheli angene lutho ngcolile. Baphandle kukhona amasela, izifebe, iziphingi, izidanga abayenze bamanga nabaqambi bomlingo nabathakathi. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. Nabo bonke abathanda amanga. You understand? So yonke lento le idalela ukuthi ikhuze thina ukuthi thina sithi siyakholwa sihambe ngokukholwa singabheke eceleni njengoba kusuka kukhona ihashe lomjaho
iyasho umjaho lifaka ngazi ibizwa ngale nto le alibheke eceleni ligijimela ukuyaphili yaphambili Hallelujah. alikhalazi noma likhalaza ligijime kanje lifike lishayiseke phela uzokwenza manje uzokugeja indlela ehamba ngayo so nami uhamba ngezwi ubheke phambili izilingo ufuna zibe ngaphambi kwakho wena bese ukhala uNkulunkulu ukuba akususele noma kwenze indlela kulezi zilingo obhekene nazo you understand anike pride Yebo usuku lenkosi luyakufika. usuku lenkosi luyakufika njengesela Cha amazulu ayakudlula amazulu aza kudlula amazulu angithi uzuyithweni incwadi keke kusanyakaziswa manje okwasemhlabeni so nokwasezulwini sonyakaziswa manje amazulu aza kudlula ngokuhlokoma kuyakusha konke yini ezokwenzeka kuyakusha konke kuza kusha angadali noma ngabe kuthuna imali engakanani ebank noma kuthuna izimoto ezingakanani noma kuthuna imizi engakanani noma kuthuna impahla akukho ozohamba nakezulwini uhamba wedwa ngoba ngingcwaba nakho noma bazongcwaba nakho kepha ufike unqulu emhlabeni wamba unqulu ngalokho ke ukuthi ke ungathathi ithemba lakho ubeke ezintweni ezidaliweyo kunemzimba esibekelwe inkazimulo ekumele siyamukele so lemzimba le yamukelwa yilabo abahambe ngokukholwa hayi ngokubona abahamba ngokubona abafuna izinto eziphathekayo ingakho bafuna izinto zenzeke ngokusheshsha ngendlela efunwa yibona abahamba ngokukholwa bayabekezela balinde isandla sikaNkulunkulu ukuthi ke sinyakazise ukuba uthi uJesu ke mina nangivale khona glory to God akekho mavala mangivalile akekho mavula understand so awusole mohamba noJesu lapho mohamba ngeenkanuko zakho inembeza wakho uhlezi ukulahla ngoba uyazi uphambamana ngoba uyazi untshontshe ngoba uyazi ufelile ngoba uyazi uphengile understand ingakho abantu abangakholwa bengenakho ukuphila nokuthula kukho ukuthula kwababi ukuba ngaso sonke isikhathi ahlezi beceba abaceba okwenza izinto engasile amen akukho ukuthula kwababi akusoze kwaba khona angikadala ukuthi wabe uthini noma kuthiwa uthi hayi unamanga lona mina nginokuthula unamanga funde ukuthenga ukuthula ngisho ngale imali engakanani ngeke ulithenga uthando ngoba lonke unemali engakanani understand uJesu kuphela okwazi ukulapha abantu inhliziyo zabo ukuba ziphile ngokukholwa nangokuthemba nangothando ongenamkhawulo ngoba yini ufundisa ukuthi mawuthanda ungathandi umuntu ngoba nake nani ungathandi into ngoba naku uzothola something thanda ngothando lwemvelo thanda umaphela wakho yokuzithanda understand go ahead brother kuyakusha konke yonke lento izosha kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha njengokuba konke kuyakubhidlika so manjena ke njengoba konke lokhu kuzokwenzeka kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani okuhambeni okungcwele sibe ngabantu abanjani okuhambeni kwethu okungcwele nakumesabeni uNkulunkulu nibheka nilangazelela ukufika kosuku silangazelela into moyilangazelele ufana nomuntu osuke ebhema akakwazi ukulinda angathi angazabheke bese ebhekile bese kuthi iqosololo kanjalo ke nomuntu ufuna ezulwini ulinde ngayo yonke into ekuthiwa kalinde ngayo angenza noma ngabe yini ukuze afinyelele ezulwini kunjalo ukukholwa njengabo bonke abantu abaholwa ingane uma beqalekile ukufida izinkanuko zabo bese ke bekutholela abafunayo bethi iqosololo kwesikhashana bathi thina kuthi iqosololo okwaphakade ezolonto le glory to God ayikholakala ifike imfihlakala hamba bright nibheka nilangazelela ukufika uNkulunkulu bengifuna ukunjala lokho konke kuzakusha lokho enibambele khona so manje nangu uJesu lapho kwincwadi yaLuka sahluko 12 from verse 49 manje esethi ke mina ke ngilethe umlilo abantu bayadideka aphinde ethi kwincwadi yaMathewu ulethe inkemba uthi ulethe inkemba ukuze azohlukanisa nakhona behlukanisa ufuna kucaca abangabakhe nabantu engebona bakhe ukuba ke kuzothi emndenini owodwa bese kuhlukana phakathi hayi ngekwenzondo ngenxa ukuthi omunye uthi mina ngisayihamba le ndlela uthi omunye ke hayi ngoba uyazikela athi omunye no angihambi ngoba singeqonda ukuthi ayinamphumela nakhona ke kanjalo uthola ukuthi umama uzophendukela ingane nengane iphendukela umama noma lokazana kuphendukezela umama ezala hayi ngokwenzondo ngenxa manje yokuhamba ukushintshayo omunye unenzondo omunye unothando understand lo onothando unyoko lonto kakhulu lo nenzondo uhleze ezibona ukuthi unelungelo lokuthi kanyoko lonto omunye ngokuba yini lento engaphakathi into eniyashisa izwi laNkulunkulu ngumlilo oqothulayo wizula lonto leyo ngithi emaHebrew writing sahluko 13 izwi laNkulunkulu eqothula sonke isenzo esibe senzo umuntu ezitshela ukuthi ulungile yazi uSathane ukwenza ukubonisa isizathu ukuthi wena wenze kabi omunye umuntu
akwenza ube isigqila sokudinwa nenzondo nohlezi unyiphile nje umlomo wakho loqhawa khona yini nangu bani yazi ke awona isigqila wena awunalo uthando yini ubulawa ile into ukuthi usathane ungummangaleli ungumqhathi wabazalwane awuthi umzalwane ngoba naku ugqoka uniform esontweni umzalwane ngoba sonke siyazalwana understand so manje ke kepha ngokweBhayibheli ke ufuna ungichazela into eBhayibheli singazalana ube ubhuti wami ube usisi wami ngokwenyama yebo ube uma wami bathi ke bese kuziwe ezweni uthi uJesu ke umame no bhuti nomfowethu no sisi wami yilabo abenza intando kaNkulunkulu kamoya ke manje ngokwenyama singazalana ngikubize ngobhuti kubize ngomama kubize ngosisi wami but ke ngokamoya asihlobene because nomoya wakho umoya wethu awuwodwa wena umoya wakho wena okuhola ngendlela yakho wena mina nginabafowethu bakamoya esivumelana nabo ngale ncwadi le bayizwa le ncwadi le abezwa mina bezwa le ncwadi bengishumayela bavula le ncwadi mengikhuluma bezwa le ncwadi le bayithanda futhi le ncwadi le abalandeli nabalandela le ncwadi le amen ukuba yini uthi uJesu mina ngingumalosi omuhle understand bavalele le ncwadi yalokho abesikuwela kwincwadi kaJohane bride incwadi ngokukaLuka isahluko 12 verse 49 let's go ahead ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni uze ukuphonsa izwi lakhe emhlabeni izwi lakhe ngizophinde kuvezele futhi ngenye incwadi bese uphuma lapho uhamba umfune incwadi kaJohane isahluko 12 from verse 46 to 49 to 52 go ahead bengifunisisa kangakanani ukuba ngawo lo mlilo soqalile kepha nginombhabhadiso engiza kubhabhatiswa okumele abhabhatiswe ngawo ngikhathazekile kanjani uze ufezeke until lo mbhabhadiso uze wenzeke ukuze ke kugcwaliseke konke usho ukuthini esho kanje uthi ke kunendlela ekumele yenzeke usho ukuthi ukufa kwakhe bethuka ke lapha kwincwadi yamaroma sahluko 6 kukhulunywa ngokubhabhadiswa okufa sifela kuKristu umbhabhadiso wakhe njengoba kuthiwa ekhuluma ngombhabhadiso ekumele abhabhathiswe ngawo kwakuwukufa kwakhe ngokwenyama so thina manje sibhabhathiselwe kuKristu ngokufa ngokwenyama uJesu Kristu aphindanga wavuka ngomzimba wenyama wenza isono kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhabhathiselwa kuKristu uma sibhabhathiselwe kuKristu Jesu sabhabhathiselwa kukho ukufa kwakhe na ukufa kwakhe kufa inyama nathi uma sifa samukela uKristu sibulala imisebenzi yenyama imisebenzi yokudakwa utshwala imisebenzi yokuthanda ucansi nokubuka amavidiyo ocansi nokuthanda amacici namaringi okuphethe yomsebenzi leyo imisebenzi yokuhloba ngokwenyama kepha ngokomoya ufile imisebenzi yokuphinga imisebenzi yokuthakatha lo msebenzi bese kuKristu yayiyeka enzondo understand nomoya wokuhleba pride moya wokunyokolotana uyawuyeka lo moya ngokuba wena sephila ukulunga kwena uJesu uzele ukuzokhanda isizwe ukuthi siphile ngokuthula abantu abafuna ukuthula ngokuba bavumela uSathane ukuba babuse abadabule phakathi bahlukane ngakho amaqombe epolitiki leJesu lelizwe lelo kwebuso uJesu ngabe nokuthula ngabe nabahola abahlakaniphile ngokukamoya abahlakaniphile ngokumoya abazifunela kwabo ababona ukukhamisa ngithele lokudimbela ngabe benza intando kaNkulunkulu emhlabeni ngabe uthando kaNkulunkulu uyaphuphuma emhlabeni ngenxa yokuthi ke niholwa abaholi abawogombela kwesakhe nabalambileyo bathatha lenhlupheko esemhlabeni bakhuphuke la ehlalweni beloko bezongigabisela ngezimoto nangezikipa benize ithembiso niba masitebiso ukuthi bagibele bohlala ehlalweni ezinkulu emva kwaloko bese bekukela lapha bese banikhohle banenze lokuncane nje enzokwenzela ukuthi inhlezi ibheke bona ukuthi njalo bazomsiza ngokuba bokwenyama banaka okwenyama ngokuba bokwenyama kanjani banaka okwenyama kepha bakamoya banaka kukamoya banaka kukamoya ngokuba ukunaka kwenyama kunaka kwenyama kuyini kungukufa so lezi sizithandayo zenyama zikufa
Angikathandi ngabe yini oyithanda ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Lukufa lonto ngoba wena usuyenza uNkulunkulu wakho. Yebo kunaka kukamoya kungukuphila Unaka kwamoya kukuphila nokuthula. Babuyela ngale kwincwadi yakhe uLukuzana uLuka 49. So uJesu umezele emhlabeni ulethe izwi lakhe ukuze abantu bakhe mebemuzwa balandela yena. Labo abangafuni ukumuzwa bahamba indlela yabo. Nobaba wabo Satan. Wonke umuntu ongafuni ukulandela uJesu angenikhohlisi. Kuthiwa wonke umuntu owenza isono uyindodana kaSathane bazothi nginamanga. Ezonto le nika incwadi kaJohane yokuqala. Incwadi yokuqala kaJohane. Sahluko 3. Ngifuna from verse 5 to 6 or 7. Ngifuna ukukhombisa ngeBhayibheli. Ingabe senithi umhlengi wafike wasibiza ngamadodana kaSathane. Wayeseqedwa wahamba eThekwini. Angeke ngenze lo ngithanda ngithanda uthando weNkulunkulu. Banike bright. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesithathu. Ukukhombisa ngeBhayibheli. Yabona ngeke uthi amazi uNkulunkulu kepha wenza isono. Uma uthi amazi uNkulunkulu, ngeke futhi ukuthi wena uthi uthanda uNkulunkulu uhlule ukuthanda umuntu oseduze kwakho. Umthanda kanjani umuntu ongazi umbona uhlule ukuthanda umuntu oseduze kwakho? Awekhohlisa wena. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesithathu verse 7. Bantwanyana maningadukiswa umuntu owenza ukulunga ulungile. Lo owenza intando kaNkulunkulu ulungile. Njengokuba yena elungile. Ukuba naye uJesu Kristu ulungile. Owenza isono ungokaSathane. Angithi niyazwana. Ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Ubhale phansi eBhayibhelini. So awunako uzikhohlisa ukuthi mina ngahlulela abantu ngikhuluma into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ingakho ngilithanda iBhayibheli ngoba liyangisekela. Angikhuluma uqondo abantu noma kuthiwa ngiyawazi amavesi agcwele ikhanda lami. Kepha mina ngifike ngiliphathe. Mina ngizothi ngithi bright. Banike. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokho. So uJesu Kristu walethwa emhlabeni ngale nhloso ukuze achithe imisebenzi kaSathane. Ukuze alungise thina ngezwi lokulunga. Ukuze imisebenzi kaSathane ichithwe. You understand? So musafuna ukulokhu ubambelele esonweni. Ngaphi lokhu memeza uJesu wena uyindodana yalo obambelele kuyena. Noma ungamemeza uJesu ngoba uthi uJesu zidele. Thatha isithambo isiphambano sakho umlandele. Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono. Ozelwe ubani? nguNkulunkulu. Ozelwe ngokomoya oyingcwele akasenzi isono. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona. Liphila kuyena. Yes Lord. Futhi akanakona. So angeke wona umuntu oqonde izwi kaNkulunkulu. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Uzelwe kanjani? nguNkulunkulu. Umuntu ozelwe uNkulunkulu ngike ngifuna ukukhombisa mina ngeBhayibheli. Incwadi yaMaroma sahluko 8 verse 14. Incwadi yaMaroma 8:14. Ngifuna ukukhombisa umuntu ozelwe uNkulunkulu uzelwe kanjani. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya. Abaholwa ubani? Ngumoya kaNkulunkulu. Abaholwa umoya kaNkulunkulu. Labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Bangabantu kusho iBhayibheli. So ilento leBhayibheli ikhulumayo ukuthi umuntu ozelwe uNkulunkulu uzelwe ngokomoya. Ngokuba ngisakwazi ukuphindela esibelethweni sikamama ngingene kusona phakathi. Sengizelwe manje ingqondo yami iguquliwe yayintsha. Fanele uguqule ingqondo yakho. Konke lokho uzitshela ukuthi yakwazi fanele kususwe ngoba kuyinsila engcolileyo ezongcolisa ubuntu bakho nobungcwele bakho. Yayizolonto leyo. Ithi incwadi lapha kwincwadi yaMshumayeli esivela kwincwadi yaJohane. Lapha kwincwadi yaMshumayeli isahluko 7 from verse 29. Izikhulume ngalento ezokuvezela yona manje ukuthi ke wena uNkulunkulu wakwakha ngomfanekiso wakhe. uNkulunkulu wakwakha ngenkazimulo yakhe. Uthi akakhulunywe ngenyama. Inyama uNkulunkulu akayona inyama ungumoya. So wena unomoya ophela kwana phakathi. So uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe. So uNkulunkulu kunomuntu amakhile ngaphakathi kule nyama wamfaka kuwena. So manje ke ngifuna isahluko 7 verse 29 bright go ahead. Hallelujah. Manje uNkulunkulu uthe mesakho umuntu wamakha umuntu eqondile. Bheka lokhu kuphela. Bheka lokhu kuphela. Ngikufumene ukuthi engikutholile ukuthi uNkulunkulu wamenza umuntu wabaqotho. Umuntu waba njani? Wabaqotho. Umuntu wenziwa waqonda. Kepha bona abantu bafunile amacebo amaningi. Bazakhela izindlela zabo eziningi eziphambene nokulunga kwaNkulunkulu. Ezonto leyo. iBhayibheli ayikho into engeke iBhayibheli isitshele mina. Ayikho noma ngabe uthi ufunani. Ila. Kule ncwadi le. Kepha kuya ngokuthi ubani ofundisayo nokuholayo khonele ekutheni waziqiniso. Ithi enye incwadi ke sengizovala ngayo ubheka isikhathi lapha bright bese ubheka incwadi yaMaroma sahluko sahluko 10 sura ku verse 14. You say sahluko 10 bright sahluko 10 from verse 14. Sithini isikhathi lapha? 1 minute before 4. Okay, no, I mean isikhathi sethu. Oh, hallelujah. So 10 minutes. Go ahead.
Incwadi ngokuka John Sahluko ngifuna amaRoma bright sahluko 10 I mean sahluko 10 12 14 unkhombisa lento le ukuthi baningi abafundisi bathi hey ngoba uzimbuzo yini baxake lencwadi le bekuba banika umoya ingcwele phela ufuna ukunika uNkulunkulu akumele uzenzele lento kaNkulunkulu lento le afuthi ngeke uziforce le ufane imali engakanani ngeke uzuyithenge ukuthi ube nalo lwazi abantu abanemali abayifunde incwadi le abahluphekile bayifunde incwadi le abahluphekile bafuna indlela zabo bafuna izangoma nezinyanga nayo yonke izwasho lezi abayizigwili bathi nakho konke enizayifuna uNkulunkulu wakho ayisho njalo kwincwadi yaJob isho njalo incwadi yaJob yini engizayikhulekela lo uNkulunkulu wakho ngoba ngakho konke ithi baphila kamnandi emhlabeni kepha ngoku ngaso leso sikhathi bashona phansi emgodini bayaphansi kwalasha understand baningi incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 14 yes sir kepha baye kukhuleka kanjani kuye abangakholwanga uzokhuleka kanjani uNkulunkulu ungakholwanga uyena na baya kukholwa kanjani abangezwanga naye nazwanga nini bemile abafundisi bamanga lezibatho nokholwa nezingubo ezinde ezifike ezansi befaka ama-chains aneziphambano libona ukuthi bangcwele ngoba abagqoke kanjalo bekhanga umuntu ofana nami nibona ukuthi udelelekile lo angayazi akwazi ukushumayela akakwazi ukushumayela umfundisi wamashumayeli kanje ngikukhombisa into ebhole phansi eBhayibhelini okusho bona ukuthi wena usanangeniswe so hamba ngesiqu somuntu exactly so ubheka manje wena so wadlulela ngamehlo bayakushumayela kanjani uzoshumayela kanjani bengathunywanga ungazange uthule uzoshumayela kanjani uzokhuluma kanjani iqiniso ungathunyiwe bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na uzozwa kanjani ngekho umuntu oshumayelayo bayakushumayela kanjani uma bengathunywanga uzoshumayela kanjani ungathunywanga ngakho bekutele esikoleni babafundisi bebuye leziqhu bezosigabisela uba nedefense efike sakho uzona sesihogweni uma ungafuna ukuphendula ukuhamba ngokweqiniso njengokulotshiweyo ubhala phansi ukuthini yeka zinhle izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle yabona indaba lezi zinhle lezi awucabangi le-stress sakho sonke esinaso lokubalisa kepha ukwazi ukusolva lezo yinkinga ngoba zikude nawe uthi-ke wozani nonke nina enikhatheleyo nenisidwa ngiza kuniphumuza thethani ijoka lami ngokuba lilula uJesu ukutshela ukuthi impilo isibona waye ukhathazeka ngezinto ongakwazi ukuzilungisa ekubeni unezinkinga obheke nazo osukwini uthatha uyabeka ama-steps angekho abanye abantu ngintshele abaze bahlanye kuthi uyahlanya uthakatho kanti no ziningi izinto azenzayo yabona uNkulunkulu ukutshele mina umakhela umuntu ukuthi-ke ahambe ngokukholwa nangokuqonda nangokuyalelwa indlela elungile so uma unaleyo ngqondo leyo wena awunazi izinto okhathazeka ngazo eziningi ngokuba uyazi ukuthi uNkulunkulu okunakekelayo but uma ungenayo uNkulunkulu wakha izinto eziningi ekhanda lakho ugcine sewulahlekela ukuthi ubani wena abantu abaningi sebelahlekile ukuthi bawobani ingakho abantu befaka amazinyo bependa izinwele beluka bependa izinzipho bejoba tattoo abanye bafuna ukushintsha ubulili babo sebelahlekile because iTV iyaveza lokho abafunayo iradio ikhala yonke into bakhuthaza ukuthi abantu abayekelwe babizona sebelahlekile ukuthi bawobani so ubona umuntu ehlanya uyisadlidangabizwa ngokuba ingqondo yakhe igcwele izinto eziningi akasakwazi ukubuyela ekubeni uyena so usedinga uJesu kuphela ayikho into omnike engalapha umuntu ngaphandle kwezwi lokuphila Jesus izwi libuyisa uqonda noqotho kumuntu Lesimilo hallelujah lesimilo yes Lord so abantu bafuna ukubalekela ezinyangeni ngoba bafuna ama-solutions kwabanye abantu uNkulunkulu uthi-ke linda amen kholwa yini khaya kababa amen lezindlela eziningi kuba bengenjalo beke kumtshela uyahamba usilungisela uyakusihlangabeza bese sibuye bese siza again buyela kule ncwadi bright ngifuna lencwadi esifila Timothy osinayiqedanga uyiqedele sahluko 4 from verse 3 abafundisi bamanga asebebuthwe yithina abantu ukuthi indlebe zethu ziyabatshwa sifuna ukuzwa lokho abasitshela kona sikuthandayo ingakho beshumela into efunwa yinina mina ngishumela into engathandwa abantu ngisho abafundisi bena abakhulu abayithanda lezi zinto so umlandelo wabo ke nabo unoma ungazithandi anjani nina niyahlulela nina njena nishumayela ngothanda ayikho enye indlela iyona le kuphela uJesu yini ethi uJesu bafuna ukumbulala kanti awungitshelisise yini ethi uJesu ukuthi uma sinakho ke bafuna umgcoba ngamanje zonke iqiniso zonke iqiniso abantu abafuna iqiniso
ngaphandle bezivuna yena ke ayile lihamba kahleke kepha manje senza ngakena sekuthiwa ke sihlangule ngakena uyaqala manje afuna ukuzithuthutha lokho efuna ukuzidefend into engekho la isono ukuze izoba isono uma ngashumayela nje uma ngenza isono kufanele ngesihogweni nami ngokuba kuya kuba khona isikhathi ngoba kuyoba khona isikhathi abayingovuma ngaso abangeke ukuvuma ngaso isifundiso esiphilayo isifundiso esiphilayo kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo ngakho amabandla mangaka kuphela mina nobani uvela hlubuka afuna ukuvula ibandla cause yabona hayi la khanje yani le ngifuna mina ngifuna imali esontweni ngifuna indaba zokuthiwa kushuye iqiniso angindaba lokuyezizulweni ashiya amokalo entshontsha abantu vele laba week balandela ke bangobothi hayi vele lo yani uyabadlululo ukhuluma kanje akakwazi ukukhuluma kahle anginandaba mina ukuthi uthini mina ngikhuluma ibhola ephansi ngenxa ukuthi ayenza lo nto ingakhubaleka badimo nafuna vele ukuthi akhishwe wena nawe awuvumela ukuthi angaphumi kwena baningi incwadi yaLuka sahluko 12 49 bese volo weqeda lapha kuChristu yaJohane sahluko 10 sahluko 10 from verse 11 right 12:49 Ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni manje bese uzophonsa umlilo uzophonsa isahlulelo sakhe bengifunisisa kangakanani yes sir ukuba usewokhelwe ukuba ngabe sewokhelwe kepha nginombhabhathiso engizobhabhathiswa nginombhabhathiso abekumele ngibhabhathiswe ngawo ngikhathazekile kanjani ukuze ufezeke yes sir nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na ngize ukuletha ukuthula emhlabeni ngithi kini cha no kepha kakhulu ukwahlukana ngelethe ukwahlukana ngokuba kusukela manje kuyakuba khona abayisihlanu endlini bekhona abantu abawu5 endlini inye yes bahlukene phakathi abathathu nababili 2 against 3 ababili and nabathathu 3 against 2 bayakuhlukana bazahlukana uyise nendodana indodana noyise so khona lento le athi ke umuntu kwenziwa manje njengoba sengisindisiwe lithi iBhayibheli uhloniphe uhlolo nyoko manje ekhaya abathi asihlabela amadlozi lalela hloniphe uhlolo nyoko but uma kuphambanisa nentando kaNkulunkulu ingakho kuthiwa ke uthi uzohlukanisa ngokuba ufuna umtshela ukuthi angihambi ngalo ndlela ngingakwenza konke okushoyo njengomntwana wakho but angeke ngiyele wena baba noma mama esihogweni angihambeli umuntu esihogweni so ngeke ngikwenze lokho ungakwenza konke ekufanele ukwenze okulungile oqondene noNkulunkulu okukuhle phambi kwamehlo kaNkulunkulu yaba bese bethi phezuka kweleceleni bayakwahlukana uyise nendodana sifanele ukwahlukana indodana noyise uyise nendodana noyise indodakazi nonina unina zala nomalokazala uyangena le yabona abanye udadewethu abasefryhead usisithandeka sebemxoshile emzini waxoshwa ukuba uma wa ngenxa leli ivangeli othi ungumfundisi lo ubafo waye kumsebenzi ngenxa leli ivangeli naye ke ngikuthandayo ngenxa leli ivangeli umalokazana nonina zala ngoba leli ivangeli ihlukanisa nalezi zinto ozibona ukuthi umuntu ngani manje awufinyelele leso sigaba lelo vangeli akwakulazi leli ivangeli musasaba abantu wenzela abantu izinto awukufinyelele leli ivangeli you understand banike bright wayesethi nakuzo izibuko yes sir nxa nibona ifu likhuphuka entshonalanga yes sir masinyane nithi iyeza imvula kube njalo futhi nxa kuphephetha iningizimu nithi liza kubalela kube njalo yes sir bazenzisi ningabanjani bazenzisi niyakwazi ukucacisa niyakwazi ukubona ubuso ukuma bomhlaba ukuthi nakho namhlanje lizonetha namhlanje linje lizobalela uyakwazi ukubona lokho kepha bese kufike amandla kaNkulunkulu ubuzukuzuku uyabamba uyayeka uyacabanga utetile you understand right evangeli elinzima kuphela hallelujah Lord Jesus evangeli lenza abantu bakunyanye hayi ngoba bekunyanya ngoba nabe benyanya wona banyanya lento oyishoyo ukuthi wazwamshaya ngumuntu uzwe ngani kodwa ukuthi mina ngicabanga kanje yini akhuluma yonke into esehlizweni yami leli yizwi lesiprophet angena umprofeti yaphizwe lesikhulumela lishaya yonke into engaphakathi ingakho incwadi yabaHebrews sahluko 4 verse 12 iveze le ncwadi le ayifihli lutho kuphela ifana nenkemba izwa uNkulunkulu ufana nenkemba ebukhali inhlangothi zombili isika wena isika mina ayikhethile anike bright Hebrews sahluko 4 verse 18 verse 12 right hallelujah
Ngakho ke qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo. we're bright. Ngithe incwadi amaHebheru 12. sahluko 12 Hallelujah. From verse 18. sahluko 4 bright. Full sahluko 4 from verse 12. Angazi u18 umthetha. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Izwi likaNkulunkulu liphelile. Linamandla. Njani? Linamandla. Ngifuna uzwisise lento lalelisa izwi likaNkulunkulu njani. Liphelile linamandla. Libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Ezikhali nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya. Kwahlukaniswe ini? Umphefumulo nomoya. Yes sir. Amalunga nomkhatsha. Lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Izwi likaNkulunkulu layazi imicabango yakho. Layazi futhi imizindlo yakho. Lazi konke. Futhi akukho nto edaliweyo. Ayikho into edaliweyo engabonakali phambi kwakhe. Ezolonto ayikho into engayifihla phambi kwaNkulunkulu. Kepha konke akhanya okudlula ukukhanya okuphindaphindwe kwa 10,000 amehlo akhe sikhuluma ngokukazimlo yakhe. So ayikho into ongayifihlela uNkulunkulu. Ubumnyama afana nokukhanya. Uyena, understand? Banike bright. Ngifuna manje sokuphinde emumva ke sohamba lapha encwadi kaJohane sesibhala bright. Encwadi kaJohane sahluko 10 to verse sahluko 10 11 to 16. Ngifuna nje uyifunde bezwe umalusi wangempela ukuthi uthini. Njengoba umalusi akekho omunye futhi oza kusilusa ngezwi ngaphezulu kwaleli izwi leli. Lezwi leli abantu abalinyanyana nalo Jesu abamzonda abanye bengamazi bayamphika baye. Bathi uJesu wamaJuda, uJesu wabelungu, uJesu wazala uMaria, uMaria wazala uNkulunkulu. Yonke lento lokhombisa nje uvela ubona ukuthi kumnyama emsweni inkaba ulele kukodwa kuba kuwuthunga ngabe sevuso kuye. Ayibona lento leyo. Banike bright. Ngingumalusi omuhle. uNkulunkulu ngulizwi, uJesu ngulizwi. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Lo malusi lo wanikela ukuphila kwakhe ngenxa yethu thina abantu abakholwayo. Okhokhelwayo engesiye umalusi. Yebo abafundisi abakhokhelwayo labo ke abangebona belusi beqiniso. Izimvu zingesizo ezakhe. Zabana ndaba nani? Ebona impisi iza. So mabebona izikhubekiso ziza. Ushiya izimvu abaleke. Ushiya ini? Izimvu abaleke. Ushiya abantu bakaNkulunkulu agijimela izinto ezijabulisa inyama. Impisi izibhozomele izihlakazi. Isathane besaqeda ngebandla likaJesu. Ngokuba engokhokhelwayo. Kuba yena uthanda imali. Engazinakekeli izimo. Abana ndaba umuntu okhokhelwayo noma umuntu ozengenzuzo esontweni ofuna ukuba umphathi. Abana ndaba nani? Angakuyeka nje ungene nebhluku lakho umuntu wesifazana akuyeke ungene udakiwe esontweni anyeke nifebe kuzaba izingane lana angazazi akhulume ngesono. Kunabantu abafuna ukuzovuma izono zabo lana bafike kutshela ukuthi uNkulunkulu uzokunika imoto, uNkulunkulu uzokubusisa ngomuzi, akhohlwe ukuthi bezovuma ukuthi hayi mina ngakhipha isifu. Bethi hayi athi ayikhululeka asikisidingo sokuthi siphila ngaphansi komusa uJesu sekhululile. Hawu akubhabhadiswa kuthiwa abantu abaphakamisa izandla bavuma uJesu evakala kosekuphelile. Akuhanjwa nokusondela nje iBhayibheli livulwe. Uma livuliwe kuzothintwa ivesi elilodwa bese exoxe ngomlando into ayithanda ukukhuluma ngayo ethandwa uyena. Abantu baphuma lezono bangena lezono bafele ezonweni kepha bathi bengena esontweni basabhajiwe Hades balindele isigwebo esisabekayo ngenxa abafundisi bamanga. Understand? Banike bright. Okhokhelwayo engesiye umalusi izimvu zingesizo ezakhe. Ebona impisi iza ushiya izimvu abaleke impisi izibhozomele izihlakaze. Ngokuba engokhokhelwayo engazinakekeli izimo. Abana ndaba nabantwana bakaNkulunkulu. Mina ngingumalusi omuhle. Uthi yena uJesu ngumalusi omuhle. Ngiyazazi ezami. So ke uthi uyazazi futhi ezakhe izimo. Nezami ziyangazi. Nezakhe ngifuna uzwe uJesu uthini? Nezakhe ziyamazi. Njengalokhu ubaba uyangazi. Exactly. Nami ngiyamazi ubaba. Yes sir. Ngidele ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Ngidele ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nezinye izimvu nginazo ezingesiso ezalesi sibalo. Ngalesikhathi wekhuluma ukuthi ikulethe izwi kubaJuda
ukuze azofakaza ngalo. Kepha uthi kwakukhona nabezizwe abanjengathi ababengalazi ivangeli. Uthi ke uze nangenxa yethu ngoba sikhona nathi sifuna ukulamukela ivangeli. Kepha ngenxa ukuthi uNkulunkulu wakhetha lesasizwe kwakumele afike eqala ukubona azogcwalisa konke. Ingakho uJesu kwincwadi yaMathewu athi kubafundi bakhe mebanika amandla athi hambani niye kwindlu kaIsrayeli ningayi kwabanye. So mase kugcwalisekile konke ke eseqedile ukugcwalisa lokho akuzele njengoba ezobeka ukuphila kwakhe akubekele thina. Yilapho bese fika kwincwadi yaMathewu athi ke amandla onke anikwe mina emhlabeni nasezulwini. Manje la ke hambani nezizweni zonke. Kepha ngaphambi kwalokho kwakumele agcwalise kubantwana bakaIsrayeli. So manje sesibizwe ngomusa ngenxa ukuthi bona abazwanga bona abakholwanga. Manje ngenxa lokho kuthiwa hambanike. Ingakho incwadi yaDuteronomy ikhuluma ngathi lento efanayo ukuthi uNkulunkulu bangicanulile bangithukisele bangithukuthele isipho. Bahlabela abanye uNkulunkulu angesibona ukuthi bahlabela amadimoni. Ngenxa lokho intukuthelo yami iphenjiwe phansi kwabafileyo. Uthi ngizobathukuthelisa nami ngibenzele umhango ngesizwe esingesona isizwe esiyisiwula. Kwakukhulunywa ngabantu bezizwe thina ngaphandle kwaNkulunkulu nangezwi lakhe besabantu abayiziwula besiyizinja. Ingakho umuntu wesifazane bethi ke ngozo lapha umngani yami athi ke ngeke ngithathe isinkwa sabantwana ngisinike izinja. Athi umuntu wesifazane ngokukholwa kwakhe nezinja zidla izinsalelo zabantwana. Lento yayichaza ukuthi izwi laNkulunkulu lingasanela sonke. Kepha kwakumele kuqale ligcwaliswe lapha kulabantwana bakaIsrael ukuze lithunyelwe kuthina. Thina ke sesinikelwe lelizwi ngomusa. So mawuthola levangeli kuumusa kaNkulunkulu nothando. Akuyona ukuthi yinto nje efike ngephutha ngoba sifuna imali. Ngekusilo sithi hayi ke manje imali yomisikhathi somnikelo. No. Silethele izwi ngokuba siyazi ukubaleka kwemphefumulo yethu. Asiyenzeni lento for entertainment noma ma celebrate ukuthi nisithande. No. Lento siyenzela ukuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu ufuna empilweni zethu. Usidaleleni. You understand? So yakukho sefrihead. Bekuthiwa obalaba hayi labo sikhotheni labasethekwini bazofuna imali bafuna imali. Asho umfana umesula tshalo uyahlala le. Abakaze bafune ngisho isicelo Jesus. Asihambe sifuna abantu imali sikhuthuza abantu. Abantu abakholwayo abazi indlela zikaNkulunkulu abenza izinto zikaNkulunkulu asihambe sicela abantu imali. Amen. uNkulunkulu uyasenzela uyabonelela. Glory to Jesus. Anike incwadi yakho uJohannes Vale Bright Mind Study. Nezinye izimvu nginazo. Yes, izona lezo zimvu ezingesizo ezalesi sibaya. Yes sir. Nalezo ngimelwe ukuziletha. Umele ukuthi azilethe ngezwi lakhe. Ziyakuzwa izwi lami. Ziyakuzwa ini? Izwi lami. Asho ngizokholwa ngezibonakaliso kuphela. Sikholwa ngezwi. Ziyakuzwa izwi lami. Zibe mhlambu munye nomalusi munye. Bese kuba umhlambu owodwa. Yes Lord. Lento abamaqembu uqemba ngefundi. Lento njalo ukuthi emasontweni igcina ngokubanjwa isikhundla. Akusashumela ivangeli. Amen. So mina ngikhathalela ukuthi awulandeli mina. Mawulandela mina ngilandele ngisalandela uKristu. Bese ngiphumile ngicela ungishiye phansi. Amen. Ngicela ngalokho ungilandele. Angena futhi umfundisi wakho ukuthi noma sekufundisa ushevu noma ungibona emgaqweni umfundisi wakho. Lalela ngumfowethu mina. Yes Lord. Umfowethu mina. Kube mhlambu munye nomalusi munye. Amagama amakhulu wona labafaka inkukhumezo lemakhanda abantu bakufaka oyist bakugcwala imvubelo bagcine sebezibone ngazo ukuthi bawo bani ngqongqoshe wona bahlala ezikhundleni babekwe iphakethelo ihlelo ephakeme abantu baloko bebeqhamuka umfundisi umgcojwa angifuni lonto leyo unandawo nawe engifake ezulwini. Amen. Anike praise God. Hallelujah. Ngalokhu ubaba. Yes sir. Uyangithanda. Ngalokho baba uyangithanda. Ngokuba ngidele ukuphila kwami. Ngokuba nginikele ukuphila kwami. Ukuba ngibuye ngibuthabathe. Ukuze ke ngibuye ngikuthatha uNkulunkulu njengoba sinika lelizwi usinikele ukuthi nathi sidele konke okwethu sithandwa emhlabeni ukuze ke sikwazi ukungenyila ngasivuswe njengoJesu. Yona nje sinikele izwi. Akakho ngangamuka ukuphila kwami. Akakho umuntu ongaphuka ukuphila kwakho uma nawe uzohamba indlela uJesu asinike yona. Amen. Ngibulala abantu bathathu bokuphila uJesu ngeke uzubulawe. Abantu bangangibulala banginqumele ngakho banginquma uphisi bese baqedile. Ekuzokuthatha ukuphila kwami. Ngeke ukuphila kwami ngokuba kusezandleni zomdali wami. Abantu bayadabuka bathi ngoba uyakholwa ngafaka kanjani kanje. Bangidubulile bangilengisa bangenza akusho lutho lokho. uStefan bangigcoba ngamatshe ekhaya. uJesu Kristu bambethele esibambanweni. Akakuthabathanga ukuphila kwakhe. Akavukanga ekufeni. Akakhaze molanga. Umtshela ukuthini? uStefan akambonanga uJesu.